Ningizimu Afrika kuphina kuphi la kufinyelela khona inyanga YoMpedi TV siyakubingelela futhi siyakwamukela. Mbukeli wami sihle naye uMkhulu Hoti, sihle naye inyanga YoMpedi, sihle naye uprofessor bathi uDSTV. Mkhulu asikubingelele siphinde sikwamukele futhi ohlelweni lethu namhlanje. Sanibona bakwethu lebulisa la iDSTV. Donza yonke indawo, seBotswana, useLesotho ukuphi, seSwaziland, donza yonke indawo. Ungathi angikuhlolele ukuphi nendawo, ngiyakuhlolela futhi ngiyakwenzela. Ngiyabulisa kakhulu ngothando. La ngolove, uthando lihle, oluhle kakhulu. Inyanga YoMpedi siyabonga abakhosi. Mkhulu, topic yethu namhlanje soke sibheka banzi ukuthi ngabe umasheshisa uyalikhulisa yini ibhizinisi. Kodwa ake siqale la Mkhulu. uMkhulu Hoti ngabe uyathwasisa yini? Ngiyabonga umbuzo ekhehla lamakhehla, imibuzo ebaluleke kakhulu. Inyanga YoMpedi uMkhulu Hoti uyathwasisa. Mina ngiyabathwasisa abantu, ngiyabayenzela abantu into zabo zobungoma konke ukwazi ukuthi ukukhanye. Ukuthwasisa yenye into which njengoba mina ngiyinyanga into enkulu kakhulu ngoba abantu bayadingakala ukuthi bathwasiswe ezabantu begula kodwa begula idlozi. Mina ngithwasisa umuntu ogula ubufebe ngoba abantu abaningi abafike bethwasa kulezi insuku lezi abantu abagula ubufebe, abantu abangena umoya wobusile queen, umuntu engena umoya wethongo. Bathi engena umoya wobusile queen bisenathi abesena athi ungena umoya wethongo. Umoya wethongo iwona moya mina engikwazi ukuthi kuvusele wona ngikwenze mina ukuthi wena ube yilento le ofuna ukuba yiyo phezulu kwempilo yakho. Inyanga YoMpedi uMkhulu Hoti iwona msebenzi enguyenzela abantu mina. Ngiyathwasisa uma unenkinga yedlozi, uma unenkinga yabantu abadala, uma unenkinga yamakhosi, uma unendawo, unediki, unomdiki unendawo, unamanono, unabalozi, unenzuza, woza kwinyanga YoMpedi uMkhulu Hoti ngizokuthwasisa ngunikeze isikhwama sabantu bakini ngoba isikhwama siyadingakala ukuthi uma umuntu ube naso. Kuyadingakala ukuthi uma umuntu amadlozi akho alashwe ngoba into eyinkinga ngamadlozi, amadlozi ayahluphekisa, afakulaka, amadlozi ahlangahlanganisa impilo yomuntu, amadlozi ayagulisa, amadlozi ayamosha. Makhosi. Mkhulu sibonge kakhulu. Ake siphinde sibheke la. Azinye inyanga Mkhulu zithi azinaso isikhathi samathwasa, ayifune amathwasa. Kubaleke ngani ukuthi ube namathwasa? Ngiyabonga umbuzo wena kwaZulu. Amathwasa abaleke kakhulu. As much as ngiyinyanga ebusy kakhulu kodwa amathwasa ngiwavulele manje kulonyaka lo. Mina ngawavala ngizimo ezithize. Kodwa manje ngiwavulela amathwasa and as much as ngibusy kangaka kodwa for amathwasa ama-initiates wami ngibanike isikhathi sami sonke sanele ukuze bekwazi ukufunda nokuzwisisa ukuthi emoyeni kwenzakala ini futhi kwenziwa ini. Kubaluleke kakhulu ngoba umsebenzi womoya awupheli. Nanoma kuthiwa uHoti uzofa, uHoti uzowa, uHoti uzoba kanje, uHoti uzoba kanje, kuba nalabo bantu labo abazokwazi ukuthatha umsebenzi kaHoti banyuke nawo bayiphezulu nawo. Lo msebenzi kuyadingakala ukuthi kube nabantu abazothatha banyuke nawo kuyaphezulu. Lo msebenzi umsebenzi wokhokho omkhulu bethu. Kumele ukuthi uqhubeke uye phambili. Kubonakala ukuthi ini yini. Kuyimanje inkomo yokuthwasa ibiza imali engange something like 50,000 kwabanye abantu. Kodwa mina uma umuntu eze kumina ezothwasa, ezela ubungoma, ezela idlozi, ezela abantu abadala, ufika nemali engange 3,000 rand. 3,000 rand le ile mali emthengela impahla zokugqoka ngoba ngithi uma usethongweni awugqoki ama-track suit nama-legging la uhlala wagqoka endlini yakho. Uma uqeda abe nemali umuntu engange 5,000. Le mali engange 5,000 imvalo ukuthiwa imali ekuthiwa imvula sikhwama. Why Mkhulu kumele ukuthi mangene ethongweni ngibe nezimpahla ezintsha engithengayo? Uba nezimpahla ezintsha ezithengayo ngoba uma uzongena ethongweni sesiyakhipha. If ubusisi uhamba yonke indawo amathaveni ubhema uphuza siyakhipha kule mpilo leyo sikufaka la manje ethongweni. And uma ungena ethongweni ungena ngani ngomoya omusha. You become a new being. Ngamanye amagama kuthiwa imvuma kufa. Imvuma kufa uvuma ukuthi kufele umuntu owakudala okade wena uyena.
mina ngiyakubonga ukuthi mina ngabulawa ngwafa umuntu okade kuyena kudala ngaba umuntu omusha. By the time benguloya muntu lo bengihlupheka ufa. I could walk a distance esuka mhlambe kuthiwa kuphi entweni eDurban CBD uye mhlambe kwaMashu, angazi ukuthi kwaMashu ingakanani ngedistance ngenyawo kunzima kakhulu. I would walk a distance from Soweto ngiye from Soweto going to Vernaging ngenyawo. I remember one time ngahamba for 12 hours kungenje kunzima kungenje kodwa kuze ngilandele ukholo lokhokho bami, ngilandele ukholo lomkhulu bami, ngitshela ukuthi imoto engihamba ngazo wena mhlawumbe umuntu osemakhaya imoto engidrivayo kungakuthatha 40 years before banayo. Abanye abantu bayiphuwaze bafe bangakayithuli ngoba umuntu akafuni ukuthi avume lento ayiyo. Uma uwumngoma vuma lento yiyo, uyazi ukuthi uNkulunkulu uhleli ukuthi uzophila kuleyo nto leyo, uzophila kuleyo nto leyo. Manje abantu abavele nje bayazi ukuthi inyanga YoMpedi iyathwasisa, imali yezimpahla ezintsha is-3000 ekumele uyifake. Bahamba ekufunela zona uyithole nengubo entsha ozolala ngayo ubusuku nomini, bese emva kwalokho uthole kuthiwa yini le ungene ngemali umvula sikhwama. Imvula sikhwama imali inkomo le. Dala bekuyinkomo ehamba ngenyawo. Manje ngithi inkomo even isiconvert to imali. Then imali le efika ivula amathongo ukuthi amathongo awakuvezela indaba, awakukhulule, awakukhanyisele uma wenza lo msebenzi. Bese ke imali edlozi kaMkhulu Hoti, imali yenkomo is 15000. Mina ngithwasisa abantu ngama 50000 qha. So uma umuntu uboniswa inyanga YoMpedi ukuthi inyanga YoMpedi ayizokuthwasisa, inyanga YoMpedi ayizokwenzela umsebenzi wedlozi, inyanga YoMpedi ayizokushayela isigubhu, woza. Kodwa mina ngithwasisa umuntu osebenzayo. Umuntu usuke kwami uye emsebenzini, usuka kwami uye emsebenzini, angibathwasisa kanjalo. Uhlala kwakho uyathwasa, ngapha iboyfriend yakho yakubhebha, ngapha uyathwasa, ngapha wenza angikwenzi. Ume la ekhaya umshayela isigubhu uyomemeza, yo uyagida, uhlala amaqansi. Mehambile efika kwakhe lo muntu lo akahlala amaqansi, ufika lapha phezulu kwembhede azasho athi uthi lo ngihlalisa phansi futhi manje akangiboni. So akisebenzi leyo nto leyo. Mina umuthwasa uhlala nami endlini ngikwenzela umsebenzi, udla amagobongo okuphakama, udla amagobongo okuzwa indaba, udle amagobongo wokuthi ubone ngisho negama lomuntu umbheke emehlweni umbhula. Bangazi mina babhula la ekhaya ukuthi kuba njani. Musungene kule room la kudlalwa ngikubhula nje ngikubhule nengane yakho ne-age 9 uma sithongo lami selikufuna kahle. So uma umuntu ufuna ukuba right uthwasiswe kahle woza inyanga YoMpedi. Manje ngidinga ukuthi inyanga imithwasa njengama uyifuni, ufuna inyanga ithwasise ngaphi kubhebhe, ngaphi yathwasisa, ngaphi yakubhebha, ngaphi yathwasa, ngaphi yabheja. So mina lokho akusebenzi. Woza usuke ekhaya uze la kunyanga YoMpedi ngizokusebenzela, ngizokusiza, ngizokuvulela, ngizokukhanyisela. Makhosi. Sibonge Mkhulu. Mkhulu ake sifuna sibheke la. uMkhulu Hoti Ingabe uyayiqinisa yini imizi? Awubuze futhi. uMkhulu Hoti Ingabe uyayani ngokuqinisa imizi like umefuna nje ukuqinisela umuzi wakhe, uMkhulu uyayikwenza yini? Hayi khona mina ngeke khehla. Hayi mina ngeke umuntu omdala. Bakwethu mina imizi angiqinisi, manje mina ngiziqinisa umuzi womuntu. Imizi ufuna uqinisa umuzi wakho ngunika izinto mina. Uhambe uyayiciba kwakho uqinisa umuzi. Ngikunikeza izinto wena ufike kumina ngimane ngange 10000. Uncane ngaphi uqinisa umuzi insuku lezi simane ngange 45000 30000 kulezi inyanga lezi zonke esebenzana zabafethu laba abanye. Mina uma ufuna ngiqinisela umuzi ufika la kumina ngemali ngange 10000. Ngiqeda ekhaya umake sure ukuthi uclean yonke into. Before uqinisa umuzi washa amakhethini, washa amajuve, washa amabonda, uclean yonke indawo, kushayela yonke indawo, emarumini yonke indawo la kunama spider web khona. Ubulembu uyashanyela, uyadusta yonke indawo. I repeat, yonke indawo. Mina ngiyimangala uzokuthiwa inyanga iyaqinisa. Inyanga imiqinisa umuzi ngalapha phansi kwekobhede kufa igundwane lokuyanuka. Ngibuza ukuthi ngoba umuzi oqinisa umuzi uza nengilosi elisha mamesha uthi kanti uthini.
uza nengilosi elisha uqinisela umuzi kungena ingilosi elisha ngoba la behleli ingilosi elibi elihlukumezayo elihluphekisayo elivala into zethu manje uma uqinisela umuzi sifaka leli ngilosi elisha sikhipha lo mdliwa wakudala lo mdliwa sulahlela ngaphandle so mina ngimangala uqinisa umuzi baqinisa umuzi akugeza nogeza sefika nje inyanga ya ifika nepiki kwikwi iyafaka kwikwi iyafaka kwikwi iyafaka ya ayisebenzi le nto leyo umuzi before uqinisa ufaka ikhonkwana kuyachelwa kuchelwe umuzi abantu abanderstand uqinisa komuzi ukuvula izinto zakho uqinisa komuzi ukuvula izinto zaleyo muzi loyo uqinisa umuzi ukukhanyisela abala ekhaya ukuthi bathola imisebenzi bathola imishado baphakame ilamine ile mizi le ngiqinisayo ngiqinisa mina imizi njalo uqiniswa komuzi Inyanga YoMpedi ya ufika uzolungisela bonke abantu bala ekhaya hayi ukuthi sivalela abathakathi ukuthi bangangeni kulomuzi yebo siyabavalela kodwa sivalela abathakathi bangangeni kulomuzi silungisela la abantu abala kulomuzi ukuthi into zaba zikhanye hayi ukuthi silungise sivalela abathakathi kodwa la ekhaya into zethu asikhanye manje mina umuzi angiuqinisi ubufuna ukuthi uHoti yaqinisela umuzi ngibusisa impande lezi impande ngunikeza impande ezo9 ngenamba kokunye ufika ugeze bonke abantu bakini ubaqabe uqabe na uqhamuka unkosikazi uqinisa umuzi wakho akho sifane songena lapho into zakho ziyokhanya yinyanga bakwethu ngiyisangoma esi-international angina sikhathi sokuthi ngasuka la ngibizwe ngePort Elizabeth ngiyoqinisa umuzi ngisuke ePE ngiya eDurban ngiyoqinisa umuzi mangasethi ngiseDurban kuthiwa kimi ngifuna ePretoria ngiyoqinisa umuzi mangasethi ePretoria kuthiwa eSoweto makuthiwa Soweto kuyajika futhi ithi Natal eMatiwane masathiwa eMatiwane futhi yajika ithi Kimberley kuthiwa Upington angiqinisa umuzi mina kunikeza izinto uhambe uyosiqinisela umuzi wakho siyabonga makhosi sibonga mkhulu mkhulu ake siphinde sibheke la umasheshisa mkhulu uyalikhulisa yini business umasheshisa indoda enkulu engenamahloni indoda ethunywayo indoda esebenzayo umasheshisa Mageba uNkulunkulu wami umasheshisa Mageba ithonga elistrong indoda enkulu ke lesebenzayo mina don't tell me about ukuthi uMahomet wakwenzela ini we always talk about Christianity siya Islam nayo iyinkolo kaSathana uMahomet wakwenzelana Prophet Mahomet I live in what Prophet Mahomet under isandla sakhe wakhulula kuphi usahlupheka usafaka ingubo ezinto ezimnyama makuthiwa December wena ophaka makuthiwa September wena ophaka makuthiwa nini manje kuJanuary usayibuza ukuthi emthandazweni kuya nini kuwena uyophaka ukudla ingane zakho ziyophaka na uyaphaka nihamba ama-charity halls ama-charity places ukuze nikwazi unikeza ukudla uvuma leyo nto leyo kunamadoda amadala afana nomasheshisa umasheshisa alikhulisa ibhizinisi lomuntu umasheshisa amsebenzela umuntu umuphethe nje imali engange-25,000 uphethe imali engange-15,000 uzoqela futhi kuye mungenamali engakho ufike nje imali 5,000 rand qele ngokufunayo umasheshisa uyamenzela umuntu impilo yomuntu ishintshe kubonakala ukuthi umuntu uyangaphi ngempilo yakhe umasheshisa uNkulunkulu namandla kakhulu osebenzela bonke abantu and lo akusiyinto engenze ngithi hey unodoli ini uyindoda lehamba phansi ihamba nje phansi ngesisayo akimveza vezi kakhulu uma ufuna ukumbona ufika nemali engange-50,000 noma 70,000 ukwenzela umsebenzi siyabonga sibonga mkhulu sibonga nakubona bonke ababukeli beNyanga YoMpedi TV